Asibingelele ntambama. Sibuyile ekhaya leGedla. Ngakhohlwa ke siyalapha. Sisebenza ngophepha ikakhulukazi. Sikhipha ilwane, silungisa okuningi nje. Silandele kuma social media. Ubheke izinto esizenzayo sikhona ku Facebook, TikTok kanye na ku YouTube igama iGedla noma ungasithola ku www.igedla.co.za. Sinesitolo esi online. Sithengisa iwasho, sithengisa imithi, sithengisa namafutha elwane nokuningi nje. Ungakuthola la isitolo ungashayela ucingo kule nombolo leyo uyibonayo la ngezansi 0749175387 noma usi-emailele ku info@igedla.co.za. Namuhla akoke sikhulume ngephupha, akoke sikhulume ngomuntu othi uphupha othile amaziyo noma othile o next to yena ashonile. Asithi uphupha ingane yakini, uphupha ikhazini yakho noma uphupha umzali wakho ashonile, futhi uma shonile kunjalo kuyakhalwa. Maybe in some cases ubona ngisho nebhokisi, nize niphethe ibhokisi niyamkhipha. Ukuphupha ushonile kungachaza okuningi, kodwa to be specific, esikhathini esiningi nangabe uzophupha kukhona oshonile, nawuphuphela othile ashonile, and futhi kukhalwa lapho kukhihla isililo, kusuke kuyiphupha elibi lelo. Asingalibheki ngalencazelo lezi ezinye nje ukuthi nangabe uphupha umuntu ashonile kuchaza ukuthi umuntu uzoqala impilo entsha, noma kuchaza isigaba esisha empilweni, noma nangabe egula umphupha eshonile chaza ukuthi usazophila impilo ende. Cha, angikhulumi kule context. Iphupho nephupho line context yakhona, kodwa manje ngikhuluma lana ophupha khona othile osondelene nawe eshonile kukhalwa ekhaya. Lelo iphupho elibi kakhulu. Lelo iphupho elichaza ukuthi loyo osuka wena umphupha eshonile kukhalwa kanjalo, usuke ethethuliwe. Kusuke isidalwa sakhe sithathiwe sosetshenziswa somewhere. Nangabe uphuphela umuntu kanjalo, ubokumbuze ukuthi mhlambe in the past few months or few years uke waya na kumelaphi othile wendabuko, and wathuma aya kulomelaphi loyo waphuphani after, okanye kokumbuze inkonzo akhonza kuyo, then lapha khonza khona koke ubuze ngumfundisi mhlambe, ngoba kule nkonzo lezi sikhonza kuzo iningi labafundisi lithwele, iningi labafundisi lithwebula inhlanhla zethu bese lithwebula idalwa zethu bese basebenza ngazo. So though enkonzweni siyathanda futhi ukuya, kodwa kunzima ukubona nangabe unganali ihlo lelo la ngokumoya ukuthi lo mholi wami uthwele noma cha. Futhi okunye nalenyanga le noma umelaphi lozoya kuye ukuthi uthwele noma cha, kunzima ngoba abantu bayathethulwa la ngaphandle. Nangabe uzobona lephuphela nje kukhalwa, mutshele lona umphuphele, and futhi nawe nangathi usiphuphele, sukuma uthola usizo. Loyo usuke athethuliwe, isidalo sakhe sisuke sithathiwe, sisuke sisetshenziswa. Usuke asa weak yena, usuke operate kodwa usuka anga operate ngalendlela le okumele ngabe uoperate ngayo. Nangabe ke unephupheli nje ongowaliphupha noma khona omaziyo ongowampuphela, singakusiza ukubuyisa back isidalwa leso. Isidalwa siyabuyiseka.
Siyabiseka isidalwa bakwethu. Akusinto enzima nje. Siyabiseka isidalwa noma sibuyile isidalwa uzobona futhi again uzophupha. Maningi amaphupho ngawaphupha angachaza ukuthi isidalwa sakho sesibuyile ukuthi naku besithetshuliwe kodwa naku manje sesibuyile na uzobuya back emandleni uzothuma uyenza izinto wenza izinto zenzeke. Nangabe unenkinga ke sithinte kuyo le nombolo leyibonayo la u0749975387 ungasifonela noma ngas WhatsApp sizokusiza sizokwazisa ukuthi kumele wenzeni ukuze usizakale. Asibonga.